Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel for you here. Please subscribe before the end of the video. For returning, thank you for love and support. I appreciate you. Ngisasemzabalazweni womama guys, isikhathi asikho kahle kodwa ngizozama ukugoqa lenkulumo lapha sikumzabalazo womama kunzima ngosami baze bathwala omama. Indaba umseleku umayeni, usibindi, ulwandle. We guys, umseleku ke watholana nobunzima ku social media. Ubunzima bani? Umseleku ubelobo nje ethi evuka xi isithombe sasibindi. His name is bhala ibhube selithini. Haw! Ningikhumbuzela nendaba engaka? Niyakhumbula ukuthi nina uSibindi wake waba nezibongo ezicishe zifane nezasekhaya elikhulu. Sathi nayibo nayi fraud yenzeka phambi kwethu. Phela lezi zibongo siyazi ukuthi ubani omayengeno ebongele kanje sesisho ke ibhubesi lelanga impela. Phumani ke lapha. Zaba u9, zaba u10, zaba u20 izithombe. Nina bomama nathi kubaba umseleku sikhathele ulobu sifakele izithombe zalengane ulwandle 1 2 3 4 5 kodwa umfaki. Ngithe mina ngizonixoxela ngalesa story saku TV ubaba owathi einganeni zakhe ayibhala incwadi. Lezi incwadi izingane zibhala inhliziyo yazo ukuthi baba sikuthanda kangaka uze lo baba ayifake kwi-company yakhe. Lo baba ayisebenzele wayijulukela kodwa kuthe sekufika isikhathi sokuthi usemdala wathi ingane ayibhale incwadi. Zibhala imizwa yazo ngaye ukuze azobona incwadi le ezomhlaba umxhele masethi ke yile ngane edeserve lesithi olengane ezophatha le company. Lapha-ke eMzumbe ubaba umseleku incwadi lezo ebhalwa ingane ukuthi baba siyakuthanda uyikho konke kithi zibhalwa yilezi ezinye izingane kuphela hayi uSibindi, because uSibindi kade wahlala kuleyo ndawo. Inkinga mayehlala kuleyo ndawo akamlungisi amaphutha akhe. Ngizokwenzela isibonelo sakhe engishoyo. We guys, ngidumele ngomama yikho ngoba nginibelesela ngale ndaba. Ngidumele ngomama ukuthi hawu mina bengihleze ngithi ngifunda ama comment bodade lapha ya. Mase ngiyolunguza ku social media kuyini enithi kodwa Mseleku lona akenzi kahle. Awumkhuzi futhi. Kuyipage la Mseleku elisiqina ngoSibindi. Ezikalwandle izithombe zincane ufakazi yimi ngoba mase ngiguduza lapha sengifuna izithombe ngiyalunguza ukuthi babhala ukuthini sengibheka amagama ukuthi bathi namhlanje elobese nje umfana wami uSibindi umfana wami. Ngase ngithi ke nje ngizonenzela into encane yabo nginikhombisa ukuthi iroot cause yini umsuka waphansi. uSibindi njengoba uSibindi eno23 noma ewu20 ena22 umseleku uzibona yena kule yangane uqobo lwakhe. Yabo lento inner child lesingisi leyo ukuthi inkosi yami umntwana owumfana ongakazi abe nama conversations ajulile nobaba wakhe mhlambe kuzoba nzima ukuthi mayesemdala esenendodana yakhe uyohlukanisa kanjani ukuthi ngiyaxoxa lokho nengane noma ngingaxoxa ngoba before eyingane yena akakazi akwazi lokho. Bekungekho lula nakuye ukuthi hawu sengikhuluma izinto eziningi ingane le. Ufika ekutheni abe nomfana enalento ngaphakathi ukuthi mhlangana umfana wami ngiyokwenza sure ukuthi ngiyomthanda sengathi ngeke ngivuke ngakusasa. Ingozi ke leyo nto lezo ingane ziba namakhanda amakhulu zibe nale behavior yasiyacela ukuthi mina ngiright kuyona yonke into because ubaba ufika kule ngane efika ngomqondo ukuthi lona uzothi uyakhala ngithi nayi Danone, uzothi ethini ngithi nakho, uzothi baba ngithi nakho.
aze ubaba agwamande ama-rights kamama okukhulisa ingane ngendlela, kuze kube ngathi umama mayekhuluma kakhulu ubanga umsindo nje kanti naye uyalungisa. Hawu, mama kanti nishani nina? Kodwa ngisazonilwela-ke. UJennifer lo one-TV show locula lecula ukuthi I'll fight battles for you, ngizozilwa izimpi zakho, because mina ngimila esikhaleni somama. Basike sesikhala somama ngime ekutheni nina umayeni nimbonile ekhuza usibindi. Umseleko walobe eme nguthi umfana wami lo ngizomgona. Ngisho namanje enye interview yamseleko ela ku YouTube uthi-ke kungcono ngoba uSibindi umfana wami wenza amaphutha phambi kwami akakawuhlanganisa u-25 sizolungisa. Sithi hayi bo nina guys, ukuze nginikhombise ubuxoki benu namanga nobumenemene. Ngesikhathi umseleko eposte izithombe eziningi zaSibindi bekuyini ebenicomplaina ngokuthi kodwa ukhona omunye umfana wakho oziphethe kahle, why umbeke ngemuva lo umbeke phambili? Ngesikhathi nathi sikubona ku-social media ukuthi hawu lona uhamba phambili, nakuba phela u-social media u-2% wempilo yabo, kodwa kungenzeka ukuthi into evela ngeso le-social media kube ukuthi ngempela inabo ubuqiniso izwakale. Ngithe kulo baba owayebhalisa iy'ngane iy'ncwadi, leza iy'ngane ezinye zayifukuza ibhala iy'ncwadi, kodwa manje kuwukuthi le ncwadi ayikho genuine ngoba ingane isifuna ukuthi nami angingene ebhizinisini, kanti ubaba loyaya wayibhalisa zonke. Lo baba wasemzumbe-ke yena ufike ekubeni ubaba esazophinde alungise into ya-inner child. Le ngane yomfana iyisithombe sakhe uyena qobo, kodwa manje ufake i-overdose. Yini-ke eyenza ukuthi kungasabi khona ukuthi u-right no-wrong? Yena qobo akakaze benama-conversations nobaba lana bezohlukanisa ukuthi ubaba yazi besixoxa izinto, kodwa uqale eminyakeni emingaka ukukhuluma nami izinto enje. Yena-ke ufika lapha ku-father figure, u-fatherhood, parenting style, ufika ngento yokuthi mina eyami ingane ngizoyitshela yonke into, ngizoyigona, ngisho i-wrong ngizoyipholisha, ngisho inamaphutha kuyomane kufe mina esikhaleni sayo. Manje-ke inkinga umama yena eyakhe i-background ayihambisani nalokho. Umama uyazi ukuthi mawubheda uyalungiswa, mawubheda uyalungiswa, mawubheda uyacorrect, hhayi ukuthi awuthandwa. Kwenzela ukuthi ukwazi ukuhlukanisa u-right no-wrong. Hayi, ngisashaqekile Nkosi yami, ngidinga i-energy drink. Yini enithi umayeni uye lo animbone umseleko? Aniboni ukuthi umseleko ulungisani kuSibindi? Aniboni nhlobo. Yikho hleze ngisithi masixoxa thina iy'nganekwane nani sithi kodwa nani xoxela iy'nganekwane ogogo benu babenza ukuthi bowuvule umqondo ukuthi le nto awuyibukisise ngolunye uhlobo. Ingane yagogo, ngoba ingane yagogo khona umzali ozoba absent vele ashiye isikhala ngokuthi umsebenzi omphuthumisayo, ingane ayisale kugogo. Kodwa ingane inakho ukuthi awuma ubaba, kuya ngokuthi ubani-ke lo mzali ongekho. Kuthi-ke ingane yagogo isifike esigabeni sokuthi yona ibe umzali, hhayi yenze enye into engasaqondakali. Ingane kagogo manje ngiseseyumzali, sekufika isikhathi sokuthi yona ibe umzali-ke. Ivele ingane ifunze konke lokhu okungekho right. Why? Inento yokuthi hawu mina izinto ey'njena ngangayithole ngimncane. Amathoyizi ingane isingamathoyizi ngisho engasawadingi. Ukudla okunempilo ayisakutholi, ayisabhalansi iplate edliwa iplate lengane ukuze ikhule ingane ikwazi ukuweya izinto nokubuka impilo ngendlela eyiyo. Kwenziwa yini? Uthando luningi, hhayi ukuthi lu-wrong.
ubungozi-ke balo ngoba manje lona ofike enganeni enesikhala sakhe sokuthi ulungisa amaphutha akhe uzama ukucisha i-experience yempilo yakhe elungisa ngengane yakhe. Unokusaba ukukhuluma sengathi uyayithethisa ingane. Unokusaba ukudiscipline ingane. Kodwa-ke futhi lento isuke kugogo vele ngoba ogogo bakhule beyidodosa iy'ngane. Njengoba nami nje uma kwenzeka kuqala ugogo ekhona, umama wayefuna ukungishaya ngangibaleka ngekugogo. Mase ngifike ngihleli mase ngikugogo uma ngiswa ngishaya. Make kwakhona into engiyenze wrong ngangibaleka ngekugogo. Mase ugogo iyeke ingane. Angithi umntwana kagogo uyatotosa kodwa unakho ukuthi ubaba ubaba uphi ablank-ke ama-pages anobaba. Ngesikhathi ku-blank ama-pages anobaba endaweni yakhe uyafika naye kwisigaba sokuthi abe ubaba. Kodwa manje usefike unento akhula eyakho ukuthi eyami ingane ngeke-experience lokhu, eyami ingane impilo le enama-challenges and ingane uma ikhula ngamaphutha iyalungiswa. Nina bomama nina, hawu ngaze ngadumala ngani kanti ko-women empowerment nithini? Women empowerment women bani lezi zinto enikhuluma nithi nikhuluma omama nakhala ngamanga ngoba phela manje ngeke ukuthi ngempela awuboni ukuthi uMseleku indaba yakhe ithini noSibindi. uSibindi nje ukhukhumele kunjalo. uSibindi uyiqanda. Yayizwe ngishayo uyiqanda. Futhi uyakwazi lokho. Njengoba nathi sikwazi ngeSule TV. And lokho akuhlangene ngokuthi umayeni uyifave umayini unjalo. Sengikutshela nje ukuthi uMseleku yena ngqo efika kuSibindi ufike nokuthi uSibindi uzoba yilo mfana ongenayo indaba efana neyakhe because ubaba wakhe uzobe khona kuyona yonke into ayenzayo. Ukuba khona-ke akulona iphutha kodwa ukuthula ngesikhathi ingane yenza amaphutha namacala yilokho kokuyiphutha. Yilana-ke ingane ingasabonakala ukuthi u-wrong wena uyawazi, u-right uyawazi, oku-wrong kuwena yini. Uthola ukuthi ulimi seliqinile ingane isino-20 something noma ikhulumi kahle ngoba umgogodla uqinile ilobe ifukanye lo baba. Ngisho intombi sesithi na yena uyeke bokusizeni ukuthi amantombazane awaboni yena abona ubaba wakhe. Kanti ubaba wakhe uzibona yena kuSibindi njengoba emakha ngendlela amakha ngayo. Cosi yaphela inganekwane, ngiphelela amandla. Kodwa-ke ngisayolanda amandla amoShabeni. Baba yini guys? Hawu guys yini? Cha niyadlala ngoma yeni? Mase lithi uchamule uMseleku nina benimhlasela ku-Instagram wakhe kulela page mangabe ipage la Mseleku noma bane social media manager nithi sicela uthi khumu ngoSibindi awukuphosta ulwandle nolwandle umfana wakho. Hayi-ke shuthi umayeni wayeme nemvume bethi-ke Mseleku post uSibindi namhlanje post uSibindi ngoba phela yonke into mayisi wrong sekumayeni. Kanti nanjani? Hawu. Bengithi mina niyayibona lento kanti aniyiboni phela manje uMseleku ngoba esehlehle sethi mina ngiyamsaba uSibindi sethi hayibo. Wamsaba emakhiwe wasaba akhiwe uwe waba nje. Ayi baba yini futhi guys baba yini.